Cha, entethelelo asiyilungise mfowethu, asiyilungise. Asingasho ukuthi ungizwe nomsholozi babangani, asithi ungizwe ubangani nomsholozi ngoba umsholozi akasho lutho. And umsholozi bemsupport ungizwe, and ngine-sure ungizwe ubenendawo ekumkhonto wesizwe ungizwe, because ungizwe was one of the person owayisukumela indaba kamsholozi noma engenzanga lutho, but ku social media wayisukumela kakhulu. Yeka lokho kokulutha kwangeyona ilokhuzana indawo yakhe, abantu nje babesuka ubugebengu. Kodwa umbuzo omkhulu ukuthi ungizwe ubangani nomsholozi. Ungizwe mfethu uyithatha, uyiwesheweshe, ugxamalazine. Ungizwe usebenza imali. Ungizwe make kwathiwa kunemali ngapha ila yakhona. Ucanga ukuthi ungizwe akayifuni ngobani i-IFP, ngoba bafuna ukumnikeza imali, not ukuthi ngoba i-IFP ihloniphekile. Cha, ungizwe ulwa nemali, uyiwesheweshe. La kunemali khona ilazoya ngakhona. Yabona nje khona lo mcimbi lo azama ukwenza, uvela useniki ufandiwe ngomtolo, kwase kuthiwa ke sekufanele a release i-statement ngoba usevela usekhokhela. I-statement sakhe fanele kube khona esomgudla, yikho wakwazi ukubiza umsholozi ngomdodovu wekhehla. Ungizwe make wanikeza imali uvela ahlanye bhuti, uvela phambane, kodwa akakunandaba. Zizomnetha la nathi uyakhona, zizomnetha khululeka. Bazomsebenzisa mase beqedile umsebenzisa bese bamdacaza, bamlahlela eminyango. Khululeka, ungawarisha. Umsholozi akaxabananga nongizwe, yikho futhi angashongo lutho. Ungizwe uxabane nomsholozi. Asibonge bhuti.